Bantu bakithi, ngikhuluma njengomuntu owaphila ngaphansi kobandlululo, owabona izidumbu zabantu bethu bebulawa ngenxa yomzabalazo. Belelwa lento ebizwa ngokuthi inkululeko namhlanje. Ngikhuluma njengomuntu owafakwa ohlwini lokubulawa ngomashayabhuqe, kwaphoqeleka ukuthi ngibaleke ekhaya. Ngazi kahle ukuthi kusho ukuthini ukuphila ungumuntu oxoshwe ekhaya. Eminyakeni engu-32 edlule, sesibone ingcindezelo entsha. Ingcindezelo eqhutshwa umthethosisekelo wobandlululo, izinkantolo ezithambekele ekusizeni izinhlelo ezisixoshayo ezweni, kanye nabaholi bezepolitiki abenze isihogo esisha kubantu bakithi izakhamuzi. Ngikhuluma kini bantwana bami, abazukulu bami, umama nobaba, izihlobo nomphakathi wami. Siyazibophezela ukuthi u-30 June uzobalwa emlandweni. Mhlawumbe thina esikhuluma lapha ngeke sibuyele emakhaya. Kodwa singakhetha ukufa kunokubukela izwe lethu lithathwa phambi kwamehlo ethu. Silwa ngoba sifuna ikusasa elingcono kini nonke zakhamuzi. Isifiso sethu ngo-30 June silula, wonke umuntu makaphume ayosekela lo mzabalazo ngobuningi. Kufanele sisindise izwe lethu kulezi gebengu zekinu. Kuzothi thina sisakhuluma nabangewona abantu bakuleli ukuthi baphume ngokuthula. Sithandazela ukuthi amasosha, abavikeli bakamongameli kanye namaphoyisa bahlele izenzo zabo ngendlela yokuthi babophe bonke abaholi beGNU sibafune bahambe ngokushesha. Uma beboshwa ekuseni, akukho muntu ozolimala. Inkinga izobe isusiwe. Abangewona abantu bakuleli abasalayo bangathola amahora angu-36 okuhamba. Sivale imingcele yomhlaba kanye nokukhishwa kwamavisa kuze kube sekwenziwe i-census. Njengesikhathi se-COVID, ukungena kudlula izimpahla kuphela uma sibe sesakha uhulumeni wesikhashana, u-50% amasosha namaphoyisa, u-50% izakhamuzi. Sisebenzise iminyaka emibili, siguqule lo mthethosisekelo wobandlululo, siphule sihliphize le system nabantu bayo. Leyo yindlela enhle kakhulu. Engalimazi abantu abaningi, engabhidlizi impahla, futhi ethulisa ulaka lwesizwe. Izinto zingabuya esimeni esisha kungakapheli amahora angu-36. Isimo esisha esingenabo abokufika ezweni. Abantu sebekulungele ukubusa. Uhlelo lwe-CODESA olwalusetshenziswa ama-askari alusisebenzeli thina zakhamuzi. GNU kumele ihambe. Sihlala emigwaqeni baze bahambe, bephume. Lena yindlela engiyifisayo. Eyakho iyini?